Hey wemshazi, noma senisisola nje masenza amavidiyo ethi siyakhokhela, kodwa ngiyayibuzela nje mngani wami, waphelela lapho umasikandi wesiqi. Awu-40 kubasket, awu-20 kumfilithi. Uyasiza isiqi. Sibuya khatshana nomculo. Khona manje phela siyi-Blue Nation sesizikhandela ama-platinum. Ungasithinta usisuka ngani? Uyasiza isiqi. Wawa wena. Uyazi ngesikhathi ngiqala ukuzwa abantu abafana nalo oqeda ukukhuluma kule vidiyo, ngangiy'buza ukuthi yini le abantu abahluphayo ebakhathazayo ngayo ngento ayikhulumayo ngokhuzana. But manje uma sengibukisisa kahle, ziningi izinto ey'khulunywa ama-Blue Nation, including ngomhla ka-1 uZolofu, oNkuz Emnyama, oMbotoboto, abanye nabanye amaningi abanokuba vocal lapha ku-TikTok. Cha, ayikho lento ma-Blue Nation engikhathazayo, ayikho ngampela, ayikho into abayikhulumayo. Mawulalisa kahle i-argument yabo abasuke benayo, ayiwenzi umqondo, ayina-sense. So kuyavela ukuthi akukho abakushoyo at the end of the day. Abamba bayayeka, bayamisa, bayaxubula. Lawo kwaduma ukuthi into ekhawunta kakhulu Spotify, ezinye zezinto ayikhawunta ukuze i-plug gold, eye-platinum, eye-gold, eye-multi-platinum, into ey'njengalezo. Kwathiwa hhayi Spotify bheka phambili. Kodwa-ke ngaleyo information leyo, iy'nkinga uma ibuya kuyiphara, uDudukwe we-tribe yale eTanzania, umuntu ongazange aye ndawo ukuyofunda lento umculo or abe ne-show yento akhuluma ngayo, aze akhonfirme kumuntu osebenza ngomculo. Yizo zonke izinto ey'khonsidayo lezo ukuze ingoma yakho or i-album yakho ithole i-gold or i-platinum plug. Into enjengo-Spotify, Apple Music, Deezer, YouTube Music or YouTube Streams, cause kuno-YouTube Music laphana, bese kuba no-YouTube lo oma-streams, lo wamavidiyo, so bayaphosta nakhona. Nakwamanye-ke ama-platforms akhona lapho bangakhonekhtha khona idatha, awaspesifayanga. Bese kuthiwa lapho ukubeka nasemqondweni ukuthi izinto zingashintsha time to time, ngoba uRiSA nawo usebenze ngo-independent, uzimele nawo usebenzisa indlela yawo ethize ukucwaninga kabanzi ngama-streams ukuze a-include-eke kuleyo nto leyo ezokwenza ukuthi athole i-plug ye-gold or ye-platinum. Okunye nje okubalulekile ilokho-ke engiqeda kusho, nanokuthi sekuyisikhathi sokuthi nibhukule manje, nisebenze ngamandla. Akekho umuntu oyoke aninqande amandla, akekho umuntu oyonenza nizizwe niyinto eyilutho. Konke enikwenzayo, konke enikuzamayo, konke enikuvezayo ngeqhawe lenu enilithandayo khuzani, amandla lawa akawabonayo, nanokuthi asembeke kuphi namhlanje. Izinto azi-achieve-ile, amakhampani akwazile ukuthi awazame anikeze abantu amathuba emisebenzi. Izinto esingazizo ngabanye abantu, kodwa ukhuzani uyazama ukuzenza ukuthi abantu bekwazi ukuthi bebeke isinkwa emakhaya bondle imindeni, okuyinto kodwa engavezwa-ke leyo. So umculo niqhubeke niwu-stream-e, niwudlale kakhulu, aqhubeke noKhuzani a-achieve more. Mina ngiyathanda ukukhuluma ngomsebenzi kaKhuzani kakhulu. Enye yezinto ezithi ngithanda ukukhuluma ngayo, awusitholatholi isikhathi sokuzwa uKhuzani ukuthi wenzayo kuphi ngasiphi isikhathi, kukancane. Kuvezwa nje kuleyo kudlule, kuphinde kubuyele lapho kubuyelwa khona. Kuvezwa kuphela uma befuna ukumenza ihlaya or ukumenza ijoke. So mina ngicabanga ukuthi yazi kuyithuba e-right leli ukuthi umuntu onjengami alisebenzele leli thuba leli, akuveze lobu bufakazi lobu asuke ebufeza ukuthi bukhona kahle neze umfoka Mpungose. Bekuyilokho nje, ningasabi futhi ukuqhubeka nenze kahle kakhulu. Wonke ama-streams, wonke ama-views ayakhawunta, konke kusebenza towards ukuthi kube ne-gold or i-platinum, double platinum, into ey'njengalezo. Bekuyilokho nje ukuthi ngibonga kakhulu, nisebenze kahle.